24. Now, as for Luke 24, verse 36 to 40. Luke 24. Ngisahamba ngomqiqo wezinto ezenzekile after ukuvuka kaJesu. Luke, ngizocela umfundisi King angifundele Luke 24, verse 36. Siza siyoma 40. Amen. Hallelujah. Siyafunda bazalwane uLuke 24 siqala kuverse 36 siya kuverse 40. uJesu uzibonakalisa kubafundi bonke. Kuthe besakhuluma ngalezi zinto, uJesu uqobo wema phambi kwabo wathi, ukuthula makube kini. Kepha bona bethuka kakhulu kwaphela nasozaneni, becabanga ukuthi babona umuntu. Wayesethi kubo, nethuswa yini na? Kungani ningabaza ezinhlizweni zenu na? Bhekani izandla zami nezinyawo zami ukuthi yimina uqobo. Ngithinteni nizibonele, ngokuba umuncu awunanyama namathambo njengokuba ningibona nginakho. Esekushilo lokho wabakhombisa izandla nezinyawo. Amen. Bayede baba wethu ongcwele, bayede Nkosi yamakhosi, bayede mzali wethu, bayede Jehova lisi. Impela uNkulunkulu phezu konkulunkulu bonke, amakerubim namaserafi bayede iqhele phansi. Nathi sisho njalo sithi ungcwele, ungcwele, ungcwele. Uyababazela uNkulunkulu obabazelayo. Impela wasipha indodana yakho, yadela ubukhosi, yadela umzibulo, yehla yazoshawa. UNkulunkulu wethu ongcwele ekuseni, thina siphungele imnandi kuwe ngeNkosi uJesu Kristu. Nali izwi lakho eliphefumulelwe kuwe baba wethu ongcwele. Siyakulela namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi umyalezo kule ncwadi uNkulunkulu wethu namandla bewuhlelele thina ongekho kule ndawo. uNkulunkulu namandla thina obusifuna, ngoba khona esizophuma sizwile, khona esizophuma sikuphethe, khona uzoguqula impilo ney'nhliziyo zethu. Khuluma uNkulunkulu wethu ngezwi lakho baba, kulezi nsuku thina sifuna wena. Abantu abafuna izinto ey'phathekayo, thina sifuna wena. Sigcwalise uNkulunkulu wethu ngezwi lakho, usiyakuqondise izibulo Nkosi uJesu Kristu. Amen.
36 to 40 sifunda indaba la uJesu nje efundile umfundisi uKheli isihloko esithi uJesu uzibonalisa kubafundi bakhe. Angiveze ukuthi la weseseyiveza ngokwesithathu, wafika wasiveza okokuqala, okwesibili wasiveza endabeni eBhabhela ngasentla, akufeziwe lokhu okokuqala kuleli ivangeli kufezwe kwamanye. Kodwa khona okokuqala siveza kubona kwaokwesibili wasiveza kubafundi ababili ababebheke eMawusi indaba siyayazi-ke kwashunyaywa nangayo ngePhasika. Kwase kuzothi-ke manje sesiveza ngokwesithathu kubafundi bakhe lisithi lesihloko bonke. Amen. Hallelujah. Usiveza kubafundi bakhe bonke. Ngifisa ukuthi kulesi sikhathi kwakuyisikhathi la isimo sasingesihle ezweni. Amen. Endaweni kwakunekuhle kahle, kwakunezinkulumo eziningi, kwakunengxokozelo eningi. Kukhona izinkulumo ezazithi uJesu uvukile, bakhona babejabulela ukuthi uJesu uvukile, kodwa at the same time bakhona ababehamba namanga formulatewayo namanga asungulwayo ukuthi kuthiwe uJesu kahle akafanga, kodwa bafike abefundi bakhe basitshontsha idumbe ethuneni. Ngoba bathi ngenkathi uJesu sevukile sebecacelwa nabo ukuthi uvukile, umholi bendawo basikuthiwa lo ukuze kungandi indaba ezokwenza ibe nkulu le ndaba kaJesu, asiqamba manga sithi kufika abafundi bakhe bamtshontsha ethuneni. Isikhathi la kwakuxokozela khona, isikhathi la kwakunezinkulumo eziningi. Ngiyacabanga ukuthi bakhona nababethi mabehlangana babe nokuphikisana, bethi abanye no thina sikwaziyo sizwile kusho wathi bathiwa bamtshontshile, bethi abanye no thina sibabonile abafike babona indwangu ingasekho, ngempela kasekho. Amen. Kusho ukuthula kwakungasekho kwakungekho ngaleso sikhathi endaweni. Ngiyacabanga futhi ukuthi nalabo babehamba noJesu abafundi bakhe babesenalo uvalo, babesenakho ukuthuthumela ukuthi angeke yini baqhubeke basifune laba babulala uJesu. Amen. Ngoba baze ukuthi ngemva kokuthi uJesu ebulawiwe kwabheka ukuthi obani ayihamba nabo babhekwa. Amen. Kodwa sibheka la masifunda la sithola ukuthi uJesu usesiveza-ke kubafundi bakhe bebonke into yokuqala ayishilo, ufike wathi ukuthula makube kunina. Amen. Amen. Wathi ukuthula makube kunina. Amen. Angisho-ke bazalwane ngikufeza ukuthi khona ibandla-ke elisebenzisa lesi sibingelelo, noma ikuphi la kuhlangana khona, noma ekufonela, noma kwenzakalani, basebenzisa lesi sibingelelo. Baze futhi kuseyinkonzweni baze bayicaphune le ndaba, bamcaphune uLuke 24:36, basho ukuthi uJesu wathi efika abafundi bakhe behlezi, wafika wathi ukuthula makubekini. Amen. Bese besho ukuthi hayi siyabingelela, baqhubeke ngendlela abaqhubeka ngayo. Bathatha lokhu baqhakambisa ngendlela ukuthi uma ibonge bona no-amen ibona awumqoka kangako. Amen. Manga uqhamuka ukuthi mayibongwe kusuke ayigcwali lento kubona, igcwala uma uzothi ukuthula. Amen. Hallelujah. So ke namhlanje bengifisa bazalwane kafishane njengishilo ukuthi umuntu usuku liselifishane kukhona umsebenzi sayoqala womsebenzi. Bengifisa ukukhuluma ngokuthula. Amen. Amen. Kulesi sikhathi sinolwazi sonke ukuthi ezweni emhlabeni kunempi manje eqhubekayo eaffect umhlaba wonke. Amen. Impilo eqhubekayo eIran eyenza ukuthi ukuthula kungabibikho, yenza ukuthi affect namazwe overseas kwase-Iran. Amen. So abantu base-Iran ayi-affect nje bona kuphela, kodwa iqhubeka izi-affect nabantu abangaphesheya kwey'lwandle zabo kwamanye amazwe including iSouth Africa. Amen. Njengoba nazi ukuthi kunuke nopetroli, njengoba nazi ukuthi sikwazi ukuthi kungenzeka ukuthi upetrol no-oil nezinto ey'thi-oil zinciphe noma iphele. Amen. Lesi simo sokuthi ukuthula kakukho emhlabeni wonke jikelele, not only South Africa, not only e-Iran, but emhlabeni wonke jikelele. Amen.
kungani ngithi emhlabeni wonke ngoba laba abaxabanayo babheka ukuthi obani amadlela ndawonye nabo, babheka ukuthi obani abadlelana ne-Iran ukuze bakwazi ukuthi bawakhiphe intombazana. So ugcina ukuthula kungasekho umhlaba wonke. Amen. Maybe let me say bazalwane as well ukuthi nakhona ebandleni likaKristu mawulalela izinto oyizwayo emabandleni cishe onke kuningi isimo sokungathuli, isimo sepeace la ungasizwa khona esingekho khona. Amen. Hallelujah. Ukungathuli noma isimo senqokozelo, isimo sengxabano si very common, si prevalent cishe emabandleni onke. Alikho ibandla elingathi right now thina asinanqokozelo. Amen. Umuntu olandela indaba nofunda amaphepha nolandela ama-TV uzokwazi ukuthi ibandla nebandla khona isimo senqokozelo elinayo. Ngeke ukwazi ukuwasho njengamanje ukuthi kwelithile kuwukuthi kwelithile kuwukuthi, kodwa kuwo wonke including elethu. Hallelujah. Amen. Kulesimo-ke ingakho bazalwane I think uNkulunkulu wambulele message. Ake ngisho ukuthi mhlawumbe even nakwelethu, even kwi-conference, even kwi-district kungenzeka ukuthi ukuthula kakukho. Amen. Kungenzeka ukuthi we are going through that phase la sihaqe khona imoya ekhona manje ukuthi isimo sokuthula kasikho sagcina nathi sekukhona lokho ku-affecteka. Amen. Kodwa bengifisa ukuthi kusenjalo emhlabeni wonke, kusenjalo emabandleni wonke, kusenjalo eSouth Africa, kusenjalo even ebandleni lethu. Bengifisa ukuthi ake sibambe ukuthi uJesu into ayisho every occasion mehlangana nabafundi bakhe wayeqala ngegama lokuthi ukuthula akube kunena nonke. Amen. Wayekusho lokhu uJesu ngoba wayebona ukuthi wesenza kwelikamoya ukuthi ukuthula kakukho. Njengoba namanje ukuthula emhlabeni kungekho, njengoba namanje ukuthula emabandleni kungekho, uJesu uyamemezela ukuthi ukuthula makube kunina. Amen. Mhlasimbe ngikhuluma nje namhlanje kukhona abantu emndenini yabo ukuthula okungekho. Amen. Mhlasimbe ngikhuluma nje kanje kukhona abantu even emsebenzini la besebenza khona ipeace kayikho. Amen. Mhlawumbe esikoleni la abanye befunda khona ezikoleni ipeace kayikho. Amen. Bekuzothi namhlanje ake sibambe amazwi kaJesu, ake sihambe njengokwesifiso sikaJesu owafisa ukuthi makube khona ukuthula kubantu ababizwa ngegama lakhe. Amen. Makube khona ukuthula kubantu ababizwa ngamaKristu, makube khona ukuthula kubantu abakhuleka kuye. Amen. But ngabe ukuthula ungenakho, into yokusiza ukuthi usondele kuJesu ngoba uJesu uyena oyi-Prince of Peace. Ingakho masikhuleka sesithi he is Jehovah Shalom. Hallelujah. Uyinkosi yokuthula. Hallelujah. Ukuthula kutholakala kuJesu, angeke ukuthole kwenye indawo. Mayibonkosi. Ukuthula ngeke ukuthole ngokuyokhuluma nomunye umuntu. Ukuthula ngeke ukuthole kunakholana wakho ngokumxoxela ukuthi izimo zinje kunje. Ukuthula ngeke ukuthole ukuthi uyoxoxela omunye kwelinye ibandla ukuthi ebandleni kunje kushubile izinto ayihambi kahle. Awusoze wagain ipeace kodwa uyoqhubeka kube nesimo esingesihle, but ukuthula uyokuthola ngokuthi uhambe uye kuJesu. Abantu abafumana ukuthula, abantu abasukayo baye kuJesu. Hallelujah. Esimeni obhekana nasemndenini wakho balekela kuJesu, gijimele kuyena. Wathi wafika kuyena wayibika indaba yakho, uyena ozokwazi ukuba namandla ukuthi akulethele isimo sokuthula. Noma ngabe ubuye kuyena unakho ukuthi lo muntu ufisa ukumbona lingashonile ngangambonanga, but musuye kuyena ubuyifunda enye impendulo, ubuyifunda enye isolution. Hallelujah. Ubuye sekushintshile ukukhuluma kwakhe, ilanguage yashintsha once waya kuJesu. Hallelujah. Once waya kuJesu kushintsha ngisho imicabango, amacebo usuwaplanile. Hallelujah. Ngoba umntwana kaNkulunkulu mangabe uphila ukhonza uJesu, mangabe uphila wazi ukuthi impilo yakhe icontrolwa uyena,
uhlale wazi khathi zonke ukuthi wena uyuplan kodwa he is the one who decide. Hallelujah. Wena uyaceba amacebo ukuthi ngifuna ukuya esontweni ngesonto njengoba nje ngiplanile ukuthi ngo2 fanele ngibe seShaka's Health Community Hall. That's the plan now, but I haven't decided. It is still izophuma kuNkulunkulu. And when I've decided kanjalo sekwenzile amacebo angaqeda manje decide ukuthi ngekhona kungenzeka ngafinyeleli khona noma ngasiphi uhlobo lesimo lingenzeka. Amen. Kungenzeka ngithi ngisaphumile nje ngiphathele ithaya eShaka's Crawl ngohlala khona kuze koshaya u5 ngicine sengifona sengithi angisaphumeleli ngoba ngiphathelwe ithaya yikho into engayenza. Because mina ngiplanile, but the one who decide amenye indlela wathi no angeke uye lapho. Amen. Into esilimazayo singabazalwane sifuna ukuthi yonke into yenzeke ngokwamaplan ethu. Musu kufuna ukuthi izinto zenzeke ngokwamaplan akho kodwa lindela okuyena oqumayo akuqhubele ukuthi kuyenzeka noma kwenzeke. But akusho ukuthi ngoba nakukhona okunqumelayo wena stop making of plans. Make your plans. Plan everything kusuke ekuqaleni kuze kuyofika. Luplan uhlelo lokushado wakho. Luplan uhlelo lephathi yakho. Luplan uhlelo lenkonzo ukuthi siqala la kuze kuyophuma la. Kodwa yazi ukuthi the one ozokwenza ukuthi lawo maplan aphumelela is the one who decide who is God. Amen. uNkulunkulu kuphela usidecide-elayo. Thina we just plan. So yingakho esimeni sesiqongo sesiqhakaqhaka esikhona empilweni yakho noma emndenini wakho noma isemsebenzini into ezokusiza ukuthi uye kumuntu odecidayo. Because noma ngabe sebeqhubile ukuthi khona into abafuna ukuyenza ngempilo yakho noma ngabe sebeqhubile ukuthi bafuna ukwenzakalisa but akubona abazodecide. Bona baplanile ukuthi bakunyawo sifuna ukumbulala. Kodwa umuntu ozodecide ukuthi makuvumeleke lokho mangivu uNkulunkulu. Amen. Khuluma nomunye leli sonto ukuyaphila impilo nje ethe ukubheka eqaleni. Uthi kumina babunyawo anything esiyenzayo will be shocked into ngitshela ukuthi nathi siyakhuleka. Masikala babunyawo ngeBM yakhe sibambe ukuthi hijack. We pray first before some hijack. Asimane sisuke nje. Asuke nje siyi group of 3 or 4 sithi hayi so hijack babunyawo singene emotini sihambe noma siyomala siphela khona. Kodwa siyakhuleka. We also pray. Sikhuliswe ngokukhuleka phela. Bamtshela nje wathi sikhuliswe ngokukhuleka. Nasikhuliswe siyakwazi ukukhuleka. But we pray as well. Ukuthi Nkosi phumelelisa lento esiyihlosi. Nkosi menze babunyawo anganaki. Siyamazi umuntu oqwashayo, onakayo, ohlala eqaphile. Kodwa menze akanganaki namhlanje ukuze siyithathe imoto yakhe. Umuntu ke ongazeke ukukhuluma naye ngithi mina kunzima njengoba mina ngimi noma yikuphi ngeke ngithole mina ngimile ngemoto yami except mangisesontweni noma ngipaka emsebenzini. Other than that ngeke ngithole ngilinda umuntu. Yithi ngilinda umuntu kuhlezi ngilinda umuntu. Mangilinda umuntu mina mangilinda ubabukhinge mina mangamfica esitobhini bese ngiyazungeza ngihambe ngiyojika ngibuye ngingamtholi ngidlule ngiyojika wabhalko ngibuye ngincane ukusebenzisa upetrol waste rather than standing ngihlale nje ngivule amawindi ngithi hayi kulinda ubabukhinge azafika. Because izona zinto ezikufaka ey'nkingeni kakhulu. So you don't just stop anywhere except la kufanele ume khona nje imile nje mesontweni right imile emsebenzini right iphakile kwi-parking emall right but not ukuthi uhambe nje uma noma yikuphi nje uhlale emotini umile. Because lapho la ubiza kwenza into noma engaplananga ukuthi enze into ethile uzocabanga bese sebona. Amen. Enye izinto ayishilo ukuthi sometimes asiyiplan enye into siyenza mase siyibona ukuthi nansi fanele siyenze bese siyayenza. Amen. Sometimes asiplan ukuthi sifuna ukubamba imoto kaMdolomba kodwa once sabona ihlezi ngendlela eyiyona sebenzisa igama elithi ilahlile ila sibamba khona.
kodwa singaplana saziwanga sayiphi singayikhuleka nokukhuleka. But wena ngoba siyakwazi ukuthi uphila lempilo uhamba uma noma yikuphi. So ukhuleka ukuthi inkosi namhlanje akumise. Akamana afika amenje. Into angajwayele ukuyenza. Aqeda naye ngina ubashoti kancane esikhuluma naqela ubashoti. Hey kanti sithina siyakhuleka sikhulekela abantu ukuthi ayingalungi into kanti nakubakhuleka bekhuleka ukuthi akulunge izinto zabezimpi. Kodwa washo ukuthi siyakhuleka, we pray first before we do anything. Ayikho lesenza aphandle ukukhuleka. So bese kushiyana imkhuleko. Uyabona mase siyokubamba inkosi siyakayijeka, sihluleke kusho ukuthi umkhuleko wakho ukhuleka uvuke ekseni ukuthi inkosi ngiyena. Uwona sebenzi lo wethu wafeyila, but ikhathe eziningi nje uyizwe kuthiwa kubanjwe inkosi usuphumelele lo wethu uNkulunkulu uyasibona siyibamba inkosi. Amen. So ngikhuluma mina ngabantu abaphila impilo abazi nendleso nabayilo bayigcina ngalesikhathi besakhuliswa baphila impilo kodwa bathi bayakhuleka. Ingakho ngithi esimeni noma ngabe siphi udinga ukuya kuNkulunkulu. Amen. Udinga ukuya kuNkulunkulu mawubona isimo la kungahambi kahle khona kunenqokozelo ukuthula uyokuthola kuyena. Amen. Kwesinye isikhathi mawuya kuNkulunkulu ayizukulunga into oyela kuyena. Angichaze leyo bazalwane. Akusho ukuthi uzoya kuNkulunkulu afika solve iproblem yakho. Uzoya kuNkulunkulu ingalungi kodwa into engagarantela ukuthi uzokunikeza ipeace. Amen. Kulesimo obuthwele ngendlela obuthwele ngayo ayizukulunga inkinga kusho ukuthi kobe sekusukile lokho ukukhalela kuNkulunkulu kodwa into azoyenza uzokunika ipeace. Ubuye uthi ufuna ukusuka lapho uye kuyena uzobana kunika ipeace no makunje musu kuye kuyena phindele emzini wakho uyohlala ubukele ukusebenza kwakhe. Amen. Amen. So kwenzeka lokho ngoba uyile kuyena kodwa muhlulekile ukuya kuyena into enzakala ugcina ukwenza zonke izinto ezwrong ezokufaka enkingeni. Uyabona lesikhathi ugijima uya kumuntu okade uzokuthuka ukhulume ngawo ugijima uya kuyena uyommisa umbuzo uthi mana la ngizwile usuku ungayanga kuNkulunkulu ngoba uyile kuNkulunkulu uyakutshela ukuthi no don't do it. Amen. Ngenkathi ukhuluma naye uletha ukuthula as ucommunicate noNkulunkulu nixoxa hayi vele uNkulunkulu yehla nixoxa ukukhumbisa namavesi ukuthi hayibo ingani kushiwo ukuthi emhlabeni niyohlushwa you will be persecuted. Ukhalelani kangaka why uzofuna ukuyonisana nomuntu ngoba ngishile ezilami ukuthi emhlabeni nizohlushwa akuthi umKristu ngeke uhlushwe uzohlushwa. So mukela ukuthi la ukuhlushwa lokho okwenzeka kuwena mhlawumbe ungalizwa lelo hayi unga-understand ukuthi no uhlushwa mina ngoba ngiyindana qhubeke akhulume nawe azothi no uzothini ukuthi le nto eyenzakalayo it's a test engikufaka kuyona isivivinyo lesengikufaka kusona ukuthi ngifuna ukubona ukuthi ma kwenzeka nto uzokwenza uqala umqondo kusekokunye uyaqhubeka ukhuluma naye ngilokho embulisa ambulo evesa amavesi egcineni ugcina ubona ukuthi no le nto engibhala ukuyenza ngiyeke. Amen. Ma unokuthula usoze wenza into ephambene nokulunga. That's number 1. 2 awusoze wenza into eyofaka enkingeni. Abantu abangena ezinkingeni ngezinto zabo abantu abaye esimweni noma baye ecweni ukuthula kungekho kodwa ngeke kube ukuthula mawuhluleke ukuya kuJesu kuzotholakala ma uye kuJesu bese bakhona ukuthula. Umuntu ohambe ongena enkingeni ngiyebona ukuthi lo muntu uhlulekile ukulandela ama-basic principles ngoba ayikho into bazalana ngenama ama-basic principles yonke into nama-principles ukuthi yenziwa kanjani lapho phambuka khona la ushayisa khona ma uhlula ama-principles once wahlula wahlula ukubamba ama-basic principles kona-ke sengisho nje in everyday life ungasekhona kokukholwa kodwa empilweni yakho everything has got its basic principle inama-principle ukuthi wenziwa kanje. Amen. Once walahla i-principle yisikhathi ungena khona enkingeni
I-principle umfundisi uKing icishe kuyifane nama-protocols. Amen. Yonke into inama-protocol, indawo nendawo inama-protocol ayo. Amen. Yabona nje kuyi-protocol ukuthi masihlangana ubingelela kuthiwa ngibingelela u-MC, ubingelela abefundisi, ubingelela ama-LSM. There's a protocol. Esibuka thina mawuzongala uthi ngiyabingelela abazalwane igama laJesu. Hayi bazalwane kuthiwa ngizonikelisa. Asivuleni bazalwane iBhayibheli. Sakuthi i-protocol ayibona la. Wazi ukunikelisa kuphela. Funde nje ukunikelisa kuphela. It's a protocol. Asikwenzi ngoba sichitha isikhathi. That's number 1. 2, asikwenzi ngoba sifuna ukwandisa isikhathi sisamile la phambili. Asikwenzi ngoba sikopela abathile. No, asikopeli umuntu, but it's a protocol ukuthi mufika la you greet as per protocol. Ukuthi I greet uMbishop, I greet uMbishop, I greet abefundisi noma ngasabashongo i-protocol ayisho ukuthi yize ubasho ngamunye but siyakwenza ngoba sisakujwayela. It's a protocol. So mawumala yazi ukuthi into yokuqala ozoyisho before usho anything uzolandela i-protocol. So muhlula ulandela i-protocol. Ilesikhathi izinto zonakala khona. Amen. One of the protocols, enye ama-protocols akhona eyokuthi ebandleni uma kunenkinga usisithandi benenkinga uhamba ayobika umama noma ayobika usekela hlala. There's a protocol. Protocols. But uma izoyilatha usisithanda amana asuke nje abikele phezulu konakele uzoyithola seshayisa kwesinye isikhathi ngoba kunama protocols abekiwe. Yikho kwaze kwavela lento ukuthi all athi umuntu benqa ukuthi isikhathi singasekho verse athi all protocol observed. Usuke eqonda ukusiqinisekisa ukuthi no hayi ngoba i-protocol ngayi observe kufanele kubingelela ama-bishop, bingelela abantu, bingelela abafundisi. No, but ngithi ke I'm observing, I'm confirming ukuthi I'm observing all protocol. They observe. Ningathi mangena ngiyodabeni bese nithi hayi lo akayazi ngiyayazi I'm observing it, but it's just that time is not on my side njengamanje. Amen. Amen. Khona nje sebekwenza kamuva nje is a late one. There's a late terminology mdoloma mhlawumbe sikuyizwe abasasho ukuthi all protocol observed. Sekusuka nje kuthiwe athi I'm rising on the protocol which has been set up since the beginning of the meeting. That's secret. Because yenziwe protocol kwathiwa ngibingelela uSibani, bishop ngibingelela umfundisi, ngibingelela ubani. So usethi ke njengisukuma mina ngizonikelisa I'm rising up on the protocol which has been set up in this house. So lapho he has observed or she has observed the protocol. Amen. Amen. So kubalekile bazalwane si understand lezi zinto but azenzeki lezi zinto mawukuthula mawungafuna ukuthula. Makunesimo esifike kusisithandi esiyinkinga. First person agijimaye kuyena ugijimaye uJesu. uJesu mefika kuyena uzomkhumbuza ngeprotocol. Lesizana bazalwane. So sistangenze example nawe akaze kwenze lutho ngami just make an example. uJesu uzomkhumbuza ukuthi protocol ke ithini as you want to deal with the situation. Ithini protocol? Nansi protocol ikanje uzohamba kanje. Umuntu olahle protocol, umuntu ohlulekile ukuya kumuntu ophathwa ama-protocol. Amen. Umuntu uhlulekile ukuya kumuntu owambisa ama-protocols because lezi zinto zimiswe uJesu azimiswana nje yithi noma abantu ukuthi you ensure ukuthi you observe the protocol yokusukela kophezulu kwehle njalo ukuze kuyofika izimisiwa ngeke uyishintshe. But muye kuJesu ufika kuyena mkhumbuze ukuthi no yes ngiyakubona umntanami uxasukile, ngiyakubona siyakudla lesiko but i-protocol ithi 1 2 3. That is why kwesinye isikhathi kuyuzwe sihlezi la si local church si district uthi uyezwa uze umuntu segijime ubika kubishop
akaze kwenzeke bazalwane ngenze example azenzeke kwi-district ethu uzomthegijime ube Bishop Masibuko wathi Bishop Masibuko lapha New Beginnings job protocol yase New Beginnings wadlula job protocol yase yakwi-district because New Beginnings under the district together wadlula wazodlulela phezulu akwenzeki kumuntu oyile uJesu amen akwenzeki kumuntu oyile kumuntu owamisa ama protocols uyamtshela ukuthi lo protocol ithi as much as uyibona le ukuthi ayifuna uBishop Mazibuko kodwa iprotocol ithi qala lapha ku-senior pastor we-local church okuyona udlule uye ku-district fellowship leader then-ke mayidlula lapho bese isingahamba-ke iyofika kubishop we-conference amen atkwenzeka kumuntu ohambe waya kumuntu owamisa ama-protocols yikho Jesu athi bafuna bakuthula makubekini ngasukuthini-ke bazalwane sengiphethe kubiza ukuthi each and every action you take, each and every step you take, each and every word you utter, before uqale uthatha isinyathelo sokuqala, before uqale wenze isenzo esithile, before uqale uvule umlomo wakho, ask yourself zibuze ukuthi ngabe lento engizoyenza nengizoyisho nengizoyikhipha umlomo wami kukhona yini ukuthula kuyona abizokudala yini ukuthula before uthubo omunye umuntu sibuza ukuthi mase ngikuthukile kuzokudala yini ukuthula before ukhulume kabi komunye umuntu sibuza ukuthi lokhu ukukhuluma kwami kuyena kuzokudala yini ukuthula amen then omunye-ke mamabika ohambe kakhulu ogxilile kakhulu uNkulunkulu akaqali ngokubuza ukuthi lento engizoyisho nento engizoyenza nestep nengizokusho kuloma ngabe kuzokudala ukuthi uqala athi mina ngabe minakho yini ukuthula uyithatha indaba ukuthi before ngize ngigijime kwabanye before ngiyekusesebness ngiyakalisemnyama kimi nakhona ukuthula if impendulo ithi no akukho you might as well decide to stop ungaye because njengoba ungekho ukuthula kuwena uya komunye ungathula isimo sengqokozelo sizokwanda kakhulu kunakuqala mukwazi ukuqala yona ukuthi mina kukhona ukuthula impendulo ithi no akukho usuthi let me calm down kuze kufike isimo la senginakho ukuthula because siyazi bazalwane ukuthi into esifake inkingeni ukukhuluma usacasubile angithi bazalwane ngiyazi leyo nto ma ukhuluma usacasubile that's where uzongena kakhulu enkingeni ukukhuluma usacasubile akwenzi ukuthi icasubele inkinga instead kuyayibhebhezela lapha kungathi ufaka uphemshole emlilweni so kubiza ukuthi mawuze ukusaqasula umuntu asukile isimo lesokungakunakho ukuthula i-anger i-frustration isho ukuthi there is no peace no inner peace ayikho ngaphakathi kwena so kubiza ukuthi ma ungakabi nakho ukuthula hlala calm down hlala yehlela ngezansi ayihlale phansi bamba umthetho kunzima kunjalo kuxasilo kodwa bamba umthetho awuhlale phansi awuthule calm down until you feel ukuthi senginayo inner peace lekusuma lithatha uqingo mfoneleke elisemnyaka mama la eyinento ethile kuyangiphatha kabi ngizwe ukuthi lokuthi uyezwa ngisho lenkulumo yalomuntu isithi mama yamazwi ukhuluma nge-past tense sekhuluma into edlule uthi nginento la ekuseni before ngiye enkonzweni yangiphatha kabi kodwa ukuba ubemfonele ekuseni ubengeke atheke ubezofona athi Mama Agnes lento kwanje kumlilo iqhubula lomlilo bagcine bengayanga mhlawumbe kwabona bobabili enkonzweni because khona lo hlulekile ukuthi meze ukuthi ukuthula kakukho kuyena akathi khanda akathula ahlale kuze kube kukhona ukuthula ngoba muqa sukela yikho into ephilile ukuyikhipha ukhipha
ucasuko kuphela ukhipha ifrustration kuphela. Akekho umuntu okukhuluma naye kahle umucasukile. Umucasuka uzokhuluma ngale ndlela ukhuluma ngayo esapota ukucasuka, phambi ukucasuka. And ngenkathi wenze njalo the spirit ubhizi transfer the spirit sokucasuka usitransfer ukukhuluma naye. Uyothasuka naye bese yacasuka ethi hayi uthatha kancane phela lo njwayela. Uthini ngenzeni ini kuyanyuka ke lapho kuyanyuka hayi bese begcina shintshe bese shintshe indaba kungabe kusaba amagama nje ajwayelekile bese kuyaqala kungena nenhlamba phakathi faka ngabazalwane njalo seniyathukana sekuyanyuka konakele ke lapho iqala obani yilo othe ngenkathi lesimo sokungathuli wangafuni ukuthi azothe kuzimube kufika ukuthi uJesu ukuthula makubekileyo esimeni la kumanje mhlambe khona okukhubile ngithi ukuthula makubekuwe esimeni la kukhona sakubambela iqhubu ngithi ukuthula makube kuwe esimeni la kukhona umuntu owanqoma ukuthi ngeke ungene uphinde ungene emzini wakho sasenziwa isimo sokuthi ukuthula ongenakho ngithi ukuthula makube kuwe esimeni la kukhona umuntu ongambingeleli ngisho kwaqona uhlangana naye ngithi ukuthula makube kuwe esimeni la kukhona umuntu ongadli ngisho into akunikeza yona ukuthula makube kuwe esimeni la kunomuntu omfisela izinto ezimbi umfisela nokuthi angafa athi uyahamba ashayiswe imoto noma athi uyadrive imoto akaginqike nayo ngithi ukuthula makube kuwe esimeni la kukhona noma ufisele okuhle ukuthi ababe nempumelelo kwenzeke izinto ezinhle ngithi ukuthula makube kuwe ngoba zonke lezi zinto zidalwa ukuthi ukuthula kawunakho ngaphakathi inzondo iqhubu nokufisa izinto ezimbi lezo zinto zidalwa ukuthi ukuthula kawunakho ngaphakathi that day waba nokuthula awusoze waba nenzondo 1 awusoze waba neqhubu awusoze kwakhona umuntu omfisela intembi uyokwenza njengoba uPetro esho Petro qala esathi kusesithathu ukuthi nina yibangababusisayo wena fanele ukhiphe isibusiso kubantu usuku nosuku fanele ukhiphe amagama okuphila kumuntu usuku nosuku ngoba wabizelwa usho njalo uPetro kulancwadi nabizelwa ukudla ifa lokubusisa amen. The more ubusisa, the more ufika ibusiso kuwena. Kuneyibusisa engeze kuwena ngoba awusikhiphi isibusiso kwabanye abantu. Question ekuzokubuza wena wagcina nini ukuthi umuntu inkosi ibusisa? Wagcina ngamuphi unyaka ukuthi ukusho genuinely from the bottom of your heart umuntu ukuthi inkosi ibusise. Shema ngabujabule ukugibeze ngalo. Ngiyeleyo ngiyibona le ngishena kwenzelanga lutho engakusevelanga u22 rand u21 rand inamazi mali angisho lokho usuwehla usubona haya ngokhanga sizokwazi ukuthi ngithenge ikhenda yakhe usikritwa ngale bese hayi inkosi ibusizwe angisho lokho khuluma ukuthi ungekho lutho liphatheka kodwa uthi umuntu inkosi ibusise wagcina ukuproclaim isibusiso kumuntu ugcineni ukukhuluma ukuphila kumuntu empilweni yomuntu ngoba uyazi ukuthi khona ilanga oyokhuluma ngaso isibusiso kumuntu obesidinga ngempela impilo yakhe ima lava ike kodwa the minute ukhuluma isibusiso kushintsha yonke into empilweni yomuntu ngenxa yakho amen. So kufanele bazalwane ukuthi simaintain ipeace khona iculo esasicula ukuthi akwazi ukucula kahle elalithi peace perfect peace nakhumbula mfuna isikini peace la kukhulumaze lisho ukuthi ngidinga ukuthula umuntu lo wengasho kwabanye abantu ababe nokuthula wezisho ukuthi ngidinga inner peace perfect angibe nayo ipeace ngaphakathi kwami ile esilimazayo singabazana hlulwa lokho ukuthi singabi nayo ipeace amake nyawo bazalwane. It is well. In my soul.
kwanokuthula umuntu ozohlale njalo esho njengalomhlabeleli athi it is well. Njengalowesifazane owasho isimo sami kade kunezinyumbendlini kodwa wathi it is well. Kubiza umuntu ozothi it is well with my soul. Uthi it is well with my soul awukusho nje kungenzeke lutho kodwa sometimes uzokusho uqeda ukuthumwa umuntu uma ungene egumbini lakho usho umhlabeleli wakho uthi it is well with my soul. Awukusho nje ngoba wenzela izinto ezinhle kodwa uzokusho ungenakho nokudla endlini ushodi ngemali uma uthi noma ngingenayo imali noma ngingenakho ukudla but it is well with my soul. Lo wesifazane wayethi it is well with my soul ngoba azi ukuthi as much as ehambile umntwana wakhe kodwa yena uselo Jesu ophila ngaphakathi kuye. Zikulahlekelele zonke izinto zakho ungabe usugcela ukuthi kunje ngenxa ungabe usufuna isikeliphoti umuntu ozokunamathisela ukuthi uyikhoze kodwa zenzekile kungahambi kahle shona ukuthi it is well with my soul. Sivala manje ngizozama isisho umhlabeleli kabili bese siyakhuleka sonke. Ungenza ukuthi namhlanje khona umuntu uNkulunkulu akhuluma naye empilweni yakhe. Ungenza ukuthi umuntu lo muntu ongekuthula uJesu uthi ukuthula akube kuwe. Sisho nje bazothi it is well with my soul bese siyakhuleka sonke. Makunesimo sathi obhekene naso makunesimo obhekene naso esingakuletha ukuthula yafuna ukuthi uthulekele namhlanje yilanga lokuthi uNkulunkulu kube khona into ayenza ngaleso simo. So it is well with my soul. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I'm sure you know about it. Come in. It is well. My soul.
esibandeni lethu kwi-district yethu sikuthula kwi-local church yethu sikuthula baba kwi-conference yethu sikuthula baba even kwi-general conference national conference sikuthula ngongcwele. We are praying for the same peace baba wayiproclaim abafundi bakho yenza baba ukuthula kugcwale kuchichime kuthina sihambe baba ngakho sihambe baba sikhumbula isikhathi zonke ukuthi baba you are Jehovah Shalom. You are the Prince of Peace. You are the one oletha ukuthula kithi ngaphandle kwakho akusoze kwaba khona ukuthula empilweni zethu. Siyabonga ke baba ngalezi namhlanje. Siyabonga baba ukuthi uzosakha uzosikhulisa. Siyabonga ukuthi uzosiqashisa. Siyabonga ukuthi uzozivuselela. Siyabonga ukuthi khona ukuthibela isikhumbuza khona kuleli langa namhlanje. Sibusiseke baba ngalo isicelo sona. Sicela konke lokho ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Kuze baphakade. Amen and amen.